Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu zindlalifa zezulu. Siyambonga bahlobo benkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga bantwana bakaNkulunkulu. Phela sithengiwe ngegazi elinenani elikhulu. Akusinoma ukukabani ukuba umntwana kaNkulunkulu. Kodwa abaningi bazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, kodwa kusemqoka ukuthi inkambo iyasho yini. Ngoba loyo ozelwe uNkulunkulu, engazalwanga ngentando yenyama, ngentando yendoda, engazalwanga ngegazi nenyama, akasenzi isono. Ozelwe ngobusha akasenzi isono. Nomubi akasondeli kuyena, ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlala kuyena. Ingakho-ke ngithi ngiyanibingelela abantwana bakaNkulunkulu. Uma wena uzizwela ukuthi awufithi kuleso status noma kulobo buntwana, ngeke phela ngempela ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Lungisa indaba yakho isikhathi sisekhona. Lungisa indaba yakho sekulomhlaba, ngoba kukho ukulungisa indaba ngale kwethuna. Ungadlali ngomusa kaNkulunkulu. Sithengiwe ngegazi elinenani elikhulu. Sithengiwe ngegazi lemvana engenacala. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bangcwele, asiye ezwini lenkosi. Izolo kube nezinto eziningana bekufanele umuntu adlule kuzo. Kodwa-ke ngikholwa ukuthi namhlanje asisheshe siye emkhulekweni, sikhale kuNkulunkulu, simcele abe kanye nathi, masiguqeni sikhuleke. uNkulunkulu wethu unomusa, babongcwele, babolungileyo, siyazithoba phansi kwesandla sakhe esinomusa. Sibonga ukugcinwa nokulondwa kuze kube manje. Siyabonga Nkosi uthando lwakho, ukuthi inyama isahlangene nomphefumulo. Akusingoba ukhohliwe ukusilanda, kodwa ingoba uyasibekezelela, ufuna kungabhubhi namunye. Ufuna sonke sisindiswe, sifinyelele ekulazeni iqiniso. Sisize Nkosi silingise umpostoli wakho uPawuli. Sikhohle okungasemuva, sizelulele kokungaphambili, ukuba kumbe singakubamba yini lokho wasibambela khona esiphambanweni. Lokho wasibambela khona Nkosi ngosuku lwesithathu uvuka kwabafileyo. Ngoba umgomo yiloyo, ukuthi sivuke kwabafileyo, singene ekhaya ezulwini. Siyakubonga-ke Nkosi, busiselona loyo lalele, zambule nangalesi sikhathi ukhulume. Sinikela kuwena Nkosi, inkonzo yomhla ka-10 yokuvulwa kwendlu, sinikela kuwena ney'nhlelo zonke eziyokwenzeka. Sithembe yona leyo nto, njengoba ushilo kuFiliphi 1:6, ukuthi wena uqalile umsebenzi uzowufeza ezimpilweni zethu. Usowuqalile umsebenzi walolo suku uzowufeza. Sithembe leyo nto Nkosi, ngoba wena ungokuqala, ungokugcina, ungu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Siyazi ukuthi wawufile, emva kwey'nsuku ey'ntathu wavuka, uphethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Siyazi ukuthi esandleni sakho uphethe inkanyezi ezisikhombisa. Uhamba phakathi kwezibane, kwezinto ezezibane ezisikhombisa. Siyabonga Jesu Kristu, siyabonga ngoba uyaphila, uphilile ingunaphakade. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Ngiyacela sizwini lenkosi baseThesalonika bokuqala chapter 5. Siqala ukufunda kuverse 16 sigcine kuverse 22. Kufundeka-ke kanje: thokozani njalo, khulekani ningaphezi, kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde baseThesalonika bokuqala chapter 5, saqala kuverse 16 sagcina kuverse 22. Sizokhumbuzana-ke ukuthi kahle kahle kakhulu sikhuluma ngokubonga. Kukho konke
bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Uverse 18 leyo kaChapter 5 kwabaseThesalonika bokuqala. Besikade-ke sibuka amahubo 103 uma ukuthi ngisakhumbula kahle. 103 sikuverse 2 kwamahubo 103 othi, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Siyakhumbuzana bazalwane ukuthi masingakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Uyasenzela umusa usuku nosuku. Uqeda ukusenzela umusa namanje kade sigula kukubi. Uyasenzela umusa. Umusa wakhe awuchazeki, awubaleki, unesihawu, ucebile ngesihawu. Uma ubala nawe akakwenzele khona kungakanani. Thina siyabonga siphezi, siyambonga uNkulunkulu ngani ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu ngani entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ukuba nikho, angazi ngabe sikuphi siwumndeni wakwaNsibande. Angazi ngempela ngabe sikuphi. Kodwa sibonga nina ngoba ngaphandle kwenu mhlawumbe uNkulunkulu ngaba akasenzeli ibusiso asenzela zona. Kodwa ngenxa yenu, ekhumbula ngikhulume ngomfanekiso ukuthi uma unamaklabishi uwatshalile, amanzi ekude, ukhetha amanzi ukuwanikeza ipayipi, ubungathanda ukulinika, kodwa ngoba lona lizowadlulisela kula maklabishi, bese uyalinika. Yisikholelwa yilokho nathi ukuthi kungenxa yokuthi uNkulunkulu ufuna ukubusisa nina, ufuna ukusiza nina, abese ezithola enika lawo mapayipi ayithina ukuthi sikwazi ukudlulisa lento. Nisikhulekiseke singagcini singamapayipi, kodwa nathi sibe izitshalo ezikhona ensimini kaNkulunkulu. Ngoba ipayipi aliyi ebhodweni, ipayipi alidliwe, ipayipi awulenzi lutho. Ipayipi lilala phandle, kodwa lithatha amanzi liwase la ufuna lise khona. Ngamanye amagama siyaqonda siwumndeni wakwaNsibande ukuthi asilutho ngaphandle kwenu. Kahle kahle siyibridge lokuletha lokhu uNkulunkulu afuna kuze kunini. Ingakho-ke umpostoli Pawulu ethi ngiyawutuba umzimba wami, kuba ngathi sengishumayeza abanye bese ngilahlwa ngaphandle. Ngoba ikhona leyo ngozi ukuthi lisetshenziswe ipayipi ukudlulisa amanzi liya kulezi iy'thombe ezifunakalayo, kodwa bese uyalilahla lona. Alingeni endlini ipayipi, ligcina lihlezi engadini. Uma kuyikhaya liqoqekile liyagoqwa nje kahle libekwe lihlale egaraji. Uphelile umsebenzi walo. Sikhulekiseni-ke singabi lolo hlobo lwey'sebenzi zikaNkulunkulu ezizomsebenzela amaqeda bese eyilahla. Kodwa siwutuba umzimba wethu, sihlale kuJesu, singathi sesisiza abanye bangena ezulwini bese singangeni thina. Siyabonga. uNkulunkulu anibusise. Ngakho-ke masimbongeni uJehova ngemphefumulo yethu, singakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Besikade-ke sigxile kakhulu kwilongo iculo number 118 uverse 4 uxolo uthi, impi isashisa, qina uthi ngo, ungesabi, nangu uJesu nawe bo. Nazi ingelosi zokuphatha-ke zokuyisa kahle ekhaya lakho. Sikhuluma ngey'ngilosi kahle kahle kulezi iy'nsuku ezizokuphatha zikuyise ekhaya lakho. Ngiyafisa-ke sibuke incwadi yamakhosi esibili, isahluko sesibili. Isihloko sakhona sithi u-Eliya uyamukelwa ezulwini. Isimanga sika-Eliya, isimanga ukwamukelwa kwakhe ezulwini. Uyamukelwa ezulwini. Masibheka kusukela kuverse 1. Kuthiwa uJehova wayewumkhuphula u-Eliya ayezulwini ngezivunguvungu. Kodwa u-Eliya-ke wayesenenceku yakhe ngu-Elisha. Usethi-ke u-Eliya encekwini yakhe, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eBhetheli. uJehova wayesemambulela u-Eliya ukuthi sekuyisikhathi sakhe sokuthi amukelwe ezulwini.
So-ke u-Eliya efisa ukuthi angaphatheki kabi u-Elisha, engathandi ukuthi asale kabuhlungu, wabona ukuthi ngcono amshiye angahambi naye. Kodwa u-Elisha ngoba kwakuyinceku ka-Eliya eyayimthanda uNkulunkulu, ibukela kumphathi wayo, ibukela enkosini yayo u-Eliya, yayibamba imfihlakalo. Ithi, kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho, Eliya, angikukushiya. Uma usebenza bese ibhosi yakho ithi ayithatha i-day off, hamba manje ekhaya uyophumula, kukangaki uthi cha, angizohamba, ngizohamba ngesikhathi engiphuma ngaso, umsebenzi angakawuqedi. Ngeke uthi ugqumele phezulu wena, uvele uthathe impahla zakho uhambe, ufike ekhaya early, uthi ngithole i-off namhlanje, ngidedelile, ngabona ukuthi angizokwenza izinto zami. Kodwa u-Elisha akayenzanga leyo nto. Kuthiwa, Elisha, ake uhlale la ngoba uJehova ungithumile. And uqonda kahle u-Elisha ukuthi la uNkulunkulu ethuma umuntu kufanele kuye lo othunyiwe kuphela, angayi nomunye. Kodwa ngoba wayexhumene naye noNkulunkulu, wayibamba imfihlakalo, ukuthi yabona uma ngisale la angangakubona okwenzakalayo, impilo yami yonke izoba upside down. Kunezinto ezibizwa ukuthi ukwazi ukubona ngale kwazo ukuthi yabona-ke manje uma ngeke ngaphuma kuleli khaya lezwi, hhayi leli khaya lezwi, it's not just an ordinary group, akusinoma yiphi igroup le. Usungenile kuma-group amaningi, wawabona eperform, abanye kuyaxatshanwa, abanye kunamagama ayiziswana akhulunywayo, amanye kuze kukhulunywa inhlambe emagrupini okukholwa, kuhlekwane kugxekwane. But uke wangena kule quiet kanje, uke wangena kule eserious ngoNkulunkulu, baze bethi abantu, you are too serious ngoNkulunkulu bazalwane. Asinoba serious kangaka. Sizoba serious ngobani masingekho serious ngoNkulunkulu? Ubani ngempela kufanele simkhonze? Ubani ngempela ufuna sispende isikhathi naye uma singaspendi isikhathi noNkulunkulu osidalile? So kubiza ukuthi isikhathi sispende noNkulunkulu, kubiza ukuthi umzalwane abe serious ngoNkulunkulu, kubiza ukuthi umzalwane akwazi ukuzikhuza, umzalwane akwazi ukwenza izinto ezizomhlanganisa noNkulunkulu uma edlula kulo mhlaba. Ungalibali izinto ezingeyize, ungalibali izinto eziyize neziyihlazo, ungalibali izinto eziyinzuzo enyameni, kodwa libala izinto ezizokungenisa ezulwini. Athi uJesu, usibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungafiki khona isela nenundu ayoni. Athi lapho ingcebo yomuntu ikhona, nenhliziyo yakhe yoba khona. Sikubonile kumkaLothi lokho. Ingcebo yakhe yayiseSodoma. Kuthe sebephumile, sesindile, awulithi izwi lenkosi, loyo sesindile, enkembeni akahamba ngabheka emuva. Kodwa wajika umkaLothi, wabheka emuva, waphenduka insika kaSawoti. Bazalwane, akusesona isikhathi sokuhlehla. Ayasekho, uma sake sabakhona siphelile. Musudlala uNkulunkulu manje, musudlala ukukholwa, musudlala ukusindiswa, musukuwa uvuka uwa, musudlala iy'nkanuko. Izona phela ezwisa kakhulu abantu abasha, kanti nabadala nosidlulile leso sikhathi manje. Uma ngabe uyakwazi ukubona iwashi likaNkulunkulu, sekuseduze kakhulu azosilanda. Uzoba neshwa, afike wena ungekho endaweni yakho. Ake sihlaleni-ke kuNkulunkulu bangcwele, simkhonze. Ithi-ke le nceko ifunga ukuphila, kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho. Yazi ayifunga ukuphila kwayo, cha, ifunga ukuphila kukaNkulunkulu uqobo, ophila ingunaphakade. Akuzange kube khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, ngeke futhi kube khona uNkulunkulu emva kwakhe. Ithi kuphila kukaJehova nokuphila kwakho Eliya, ngeke ngikushiye. Ajulile lawa magama. Yoba ngishilo ngathi uma ibhosi yakho ithi awuthatha i-day off, awuphumule, isikhathi singashayile, ungamukela ngezandla ezimbili uhambe uyophumula. Hhayi, ake sibambeni la, sibheke uverse 1 noverse 2 Amakhosi esibili kuchapter 2. Ngiyacela siguqe sikhuleke.
uNkulunkulu ezulwini siyabonga ngoJesu Kristu ophilayo. Busisa lona loyo lalele uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, Ndlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu inkosi.